Sanibonani naye. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokuthi usibona kanjani isilwane uma sesiphumile endlini. Noma umbona kanjani usathane noma idemoni makuthiwa siphumile. Akusho umuntu ukuthi athi ngisikhiphile isilwane sesiphumile. Wena you must see ukuthi siphumile isilwane. You must see ukuthi izinto zakho ekade zingahambi kahle sezolunga ngoba sewusikhiphile isilwane. Khumbuleke into eyisilwane ihlakaniphe kakhulu. Yabona makuthiwa yini ihlakaniphile emhlabeni? Isilwane ihlakaniphile. Kufana nomuntu beke waboshwa, wabuye ejele, waphila nabantu abazigebengu ngaphakathi ejele. Lo muntu uyahlakanipha. Uzokuhlakanipha, uzokubela nobutsotsi, uzokushaya uyabo. So nje izinto lezi kufuna ngoba ngeke madoda ukuthi njalo kuyohlala kuthiwa kuwena hamba ulahla isilwane, uthi usilahlela isilwane, qhamuka omunye athi lahla isilwane, uthi ulahlile qhamuka omunye athi ngifuna ukuzobethela, qhamuka omunye athi sonta, qhamuka omunye uthi uyasonta zikujaha inkinga usonte, qhamuka omunye athi izitha zakho, qhamuka omunye athi wakhipha isisu, qhamuka omunye athi ubakazidalwa, qhamuka omunye athi hayi umakhelwane, qhamuka omunye athi yabo nje lo mdlalo nje urubbish lo mdlalo. Isikhathi sokudlala lo mdlalo manje nje siphelile. Uthi uthakathi ubani kunomfweni othwele kulo dadewenu owabuye emendweni uyanibulala wenza yonke into. Isikhathi sokudlala manje siphelile. Futhi ngiyayibonga i-social media. Yabo nje bangathiwe emhlabeni angibonge into ngingabonga i-social media because i-social media ikwazi ukumveza umuntu njengoba enjalo ukuthi ungakanani. Yabo le ngizoyixoxa namhlanje. Mangabe ngampela uhlakaniphile uzongizwa. Mangabe ngampela futhi uyisidomu lesi esingazi fokhona ngiyake uzongizwa ngoba ngizothi ukujula. When the only thing that you can do is to prepare yourself to listen attentively so that you get it, so that you get a point. Ngoba ngeke madoda abaningi kakhulu abantu emhlabeni and abantu emhlabeni banama challenges angafani. Abanye bagcine beblame abanye abantu ngeinkinga zabo. Futhi uyabona into eyisilwane uma ngabe izokuhlukumeza noma izokuchaphaza noma izokushonisa phansi, iyafuna engathi ungaba umuntu ongancingi. Ngoba yini ndaba? Uyathanda noma uthandi, impilo yomuntu lemhlabeni igade uNkulunkulu. Ukuthi lokhu understanda kanjani wena okwakho lokho ngeke ngikufundise yonke into, kuthathe noma ucabanga ukuthi khona indlela owazi ngayo. Impilo yomuntu igade uNkulunkulu. Muphi uNkulunkulu? Lo wadala izulu nomhlaba, wathatha amanzi wawabeka lapha, izintaba wayibeka lapha, wadala izilwane zahlala ehlathini kodwa still zangabulawa amakhaza, wadala umuntu, wadala lo nkulunkulu owenza ukuthi kukwazi ukuthi umhlaba ube naleyo system. Uyena ke loyo uNkulunkulu engikhuluma ngayo. uNkulunkulu ile nto uthi noma ucabanga ibisiyaphela ingqondo yakho. Yingoba vele wena udalelwe ukuthi ube i-human being, kumele uphele umqondo wakho usiqhubeke umqondo kaNkulunkulu. uNkulunkulu ke yena usebenzisana nobani uNkulunkulu? Usebenzisana nezingelosi. Bani ingelosi? Ayikho lento ukuthi kuthiwa ingelosi ngopopayi abagqoka amaphiko nabenzeni, into leyo yokumanipulate umqondo ukuze ube nenye indlela yokubuka izinto. Iqiniso limile lithi izingilosi ilabantu bakini abafike baphile emhlabeni bese beyadlula emhlabeni. Ingakho uma ushona kuthiwa uNkulunkulu uma ushona
Mawusudlula emhlabeni uba ingilosi kaNkulunkulu. Ngaphandle uma ngabe umoya wakho ngenxa yezimpi nenkinga ngaphandle mawuzothwetshulwa. Yini King Bhaka into ethwebulayo? Angikuqale kanje. Ayikho emhlabeni into engenayo competitor yakho. Uyabona uNkulunkulu? uNkulunkulu nawo usempini. Ulwa nobani uNkulunkulu? Ulwa noSathane. Idlozi lakho nalo lisempini izingilosi. Lilwa nobani idlozi lakho? Lilwa nezilwane eyisuke ifuna ukwenzisa izinto wena engasile ngoba umholi wazo lezo zilwane kuSathane. Umholi welwane Sathane. Umholi wezingilosi including idlozi lakho nabantu bakini uNkulunkulu. Uyabona uma ungabamba leyo nto. Uma ungabamba leyo nto izoba lula impilo ukuthi we understand. Kuyenzeka kwesinye isikhathi bengabuse ekhaya. Ukhumbule ikhaya ligadwe uNkulunkulu nedlozi lakho abantu bakini abangasekho emhlabeni. uNkulunkulu nedlozi lakho bagade ekhaya. Askis. Njengoba beligadile ikhaya, bagade kobani? Who is attacking? Who is attacking? Izilwane noSathane ba-attack ikhaya lakho ke. Ubona ngani uma ngabe ekhaya lakho kuse uNkulunkulu o in charge? Yaqala ke indaba. Yaqala ke indaba. Ubona ngokuthi ngaphakathi emagcekeni kube nokuthula. Ngenkathi kunokuthula ngaphakathi emagcekeni, lokho kuthula kubizwa ngokuthi iHoly Spirit ngoba kunomoya wokuthula, kunomoya ongcwele within the premises. Kunokuthula, lokho kuthula, lowo moya wokuthula iHoly Spirit. iHoly Spirit ihambisana noNkulunkulu, ihambisana nezengelosi okuyidlozi lakho. Omunye olegcekeni ufisa ukumsiza, omunye usiza omunye, mangabe kukhona ungaboni ngasolinye kuhlala phansi ilungiswe, kungaze kushaye ihora le12 kuze kuyolalwa kungabonwa ngasolinye. Yini kumele ngingaze kushaye ihora le12? Ingoba ngichazile ngiqala ngathi uNkulunkulu nawo usempini. Njengoba kulekhaya nje noSathane futhi ukhona lekhaya, ufuna indlela azozibonakalisa ngayo. uNkulunkulu uzibonakalisa ngokuthi kube nokuthula, Holy Spirit. uSathane uzibonakalisa uma sekuyena osethe take in charge ekhaya. Mase kuSathane ubona ngokuthi kube nani? Kube nomusindo. Ubona ngani? Ngokuthi abantu bandawonye balwe. Ubone ngani? Ulanda umuntu oyisihlobo noma owumngane uthi akahlale ngaphakathi kwena lekhaya, akuhlebe alwe nawe enze yonke into engasile egcekeni lakho. Beke waqala umuntu walwa. Akusewona umoya kaNkulunkulu lowo. Sekubani loyo? Sekumoya kaSathane. Sekuyini leyo? Sekumoya wobumnyama osuphezwa lekhaya. Shuthi leli khaya sesingathi seligubezelwe ifu elimnyama ngoba uSathane osethe take control. Ubona ngani uSathane? uSathane noma yinini uyalwa nabantwana bakaNkulunkulu. Ubona ngomsindo nokulwa okulanga phakathi. Ufica ubaba benomama balwa ngathi babe izitha. Uma abanye azasuka ubaba benomama nobaba badube, alala bhekele ubaba, alala bhekeleni umama, kulele bani phakathi nendawo? Njobe bhekeleni phakathi nendawo khona uSathane noma khona isilwane okuyingane kaSathane. Iyona esinihlukanisile. Uzothelela uma ebhekele nobabelele ebhekele abephupha umama elele nobaba ukuthi embhedeni kodwa phuphe ngathi ngene indoda izolala naye. Ubani le ndoda? Ilesilwane esikhombisa ukuthi leli khaya seligubezelwe ife lemnyama likaSathane.
niyasuka asuka umama alala kwelinye ikamelo ubaba alala kwelinye ikamelo lompi escalate kuthiwa isalawuleki mayisinjalo vele inkinga zizoshaya ke lana into ebhlungu zizoshaya mase yishaya ngisho izingane ezingenacala ngoba le toxic environment esekuyiyo ngaphansi kwaleli khaya izokwenzani manje izingane seyizophefumula umoya wempi umoya wobumnyama ubumoya kaSathane ingakho izingane zingeyiperform kahle esikoleni othisha nama psychologist izothi ingane bayinenkinga bese bethi ake siphuthume siyobheka ekhaya kwenzakalayo bethi bayafika ekhaya vele kune toxic environment. There is a toxic environment at home. Isho ukuthini lonto sekusathane othe take in charge. Usuyaphuma ke manje uyofuna usizo. Ngisho ungahamba uyolufuna usizo. Mawufuna usizo usazoya kumuntu mhlawumbe lo muntu oyakuyena mhlawumbe unabafazi abawu4 abamxakayo mhlawumbe unabafazi abawu5 mhlawumbe unabafazi abathathu mhlawumbe unabafazi abawu3 mhlawumbe uxaka umfazi oyedwa naye akalala ebusuku uxakwa yinkinga zakwakhe uyakuyena ke lo muntu uxakwa ezakhe inkinga uthini uthi akakusize kwezakho kwakuloyo umuntu wenzani uthatha umoya wakhe wobusathane uzoeda nalomoya wobusathane ngoba uyakumuntu onenkinga uyakumuntu emqondweni wakhe ukuthi mina kufuna ngirobha umuntu ukuze ngicebe uyakumuntu emqondweni wakhe owazi kahle ukuthi lezi zinto akunika zona ukunika ikhumba cabanga umoya omdaka kodwa still uyolanda insizi emnyama uyabona ukuthi lensizi into emdaka eshisiwe uyayithatha lensizi uwenzani uyakhipha igazi lakho uba mhlawumbe uyayithatha insizi uyigcoba kuwena yini lapha ekusebenzayo usetshenzwa ilo moya wobumnyama wenzani manje uyaqinisa ukuthi awuhlali inkinga ziphezulu kwakho uyakubopha manje lo moya omnyama omunye azayithatha intambo once washaya ifindo empilweni bayazi abantu abahlakaniphile uma ngabe kuthiwa umuntu uyamqaqa wayeboshiwe kutholwa ukhiye bese uyavalwa ukhiye bese kufika isikhathi nathi nje sokwesikwenze lokho ngelilanga nabantu abanomakhandakanda kufika isikhathi la khona kuyiwe empophomeni kuyoqaqa okhiye bese uyaqaqwa bese uyavulwa le sign yokuvuleka kukakhiye kusho ukuthi ziyaqaqwa izinto zakho kodwa mengathi ukhiye uyalokhwa uyavala kusho ukuthi lapho kuyaboshwa bengabe uvula kusho ukuthi kuyaqaqwa mangabe uzoya kumuntu umuntu kufuze bekubona ukuthi zibophekile into zakho akabheke noma yini esemzimbeni wakho enefindo aliqaqe lelo findo lelo ngoba izilwane ezilwayo sezisebenzise lelo findo uma ngabe uhlaselwa umuntu afice ukhohlwe knife bush by your door uzokuhlasela uzoyithatha le knife bush akuhlasele ngayo ngoba wenzalo ufica isikhali kanti vele ufuna ukukhipha igazi uzokuhlasela ngale knife bush kodwa umuntu bengabe ekusiza uzokubona ukuthi ukhohlwe knife bush ngaphandle akuqoqele le knife bush le ayithatha uyibeke endaweni ephephile ayisuse eminyango ingazi idlala izingane nezingane zingashayana ngayo uma ngabe umuntu ekuqaqa kubhekwa noma yini ifindo ngoba izilwane zisebenza ngefindo elikhona mase isebenza ngani ukwenzani ukubopha wena ogada labantu abathi babopha abantu amafindo imvamiso kwayibona basuke bengaphumeleli athi umuntu hayi ngizokufaka le ntambo akazenzi lo muntu okubopha ngayo usengenwe ilo moya wobumnyama olwa nawe wangena kulo muntu ukuze lo muntu enze umsebenzi wezilwane ukuthi uboshwe ubelula ingakho ufica umuntu athi hayi ngizokufaka le ntambo ngapha ngikufaka le ntambo ngapha omunye aza kufaka enyaweni omunye akufake la abanye baze bayifake la intambo la mawufaka intambo la mfethu isign ukuthi lapho uyashona alibopha ifindo ngqi umuntu mawumsiza ifindo elisemzimbeni wakhe uyaqaqa ngenkathi umkhulula emhlabeni ngenkathi umqaqa emhlabeni
uqaqwa nasemazulwini ngenkathi umbopha emhlabeni uboshwa nasemazulwini yini into ongafuni ukuyi-understand lapho seniyasuka ke manje nithi kunenkingi yaphela imali nazi kahle baba nomama noma nomalume lekhaya kuzwana ngeke ukusize ukuthi uhambe uthi uye esontweni ngoba wena ufuna ukuphumelela uzothi ubuye esontweni vele lekhaya kuyaliwa vele kuyaliwa yini mayesile umfundiso into azoyenza uzokutshela wena athi ngoba sekuwena osuze wafika kuthina indoda yakho ayifikile kuthina nibangane ekhaya asho ayingihloniphi indoda ithanda intombi injena akufanele umfundisi athela upelepele esilondeni athi idemoni lelo ngoba uyayithanda indoda yakho ngoba seniwakhile umuzi kumele enzeni umfundisi akhombisa ipower athi akube wena ozokwehla ngoba labo abehlayo nabathobayo ibona bakhushulwayo mase kumele uthabathe umqhele wakho kodwa laba abayikhukhumezayo ibona abashoniswa phansi bangatholi lutho mase kumele uthabathe umqhele wakho abafundisi abadlala indima yabo eproper angathi umuntu mayefika elwa nendoda umfundisi akabone ngeso lakamoya ukuthi khona imimoya esibalawula akabe nendlela ukuthi le mimoya sizolwa kanjani ukuze kunqobe umntana wethu angasho ukuthi hayi vele isifebe le ndoda yakho vele ayihloniphi vele wena wawuyiboneni angayisho lodwa ngoba usayithanda akathi wena thoba khona uzozuza umqhele yeke iphakamise kodwa ekugcineni izoshona phansi mase kuphakama wena ngisho emasontweni phakathi madoda uyangena umoya kaSathane endaweni yokukholwa ufica abazalwane bexabana bodwa behlebana bodwa ufice kubanga uyikhundla emasontweni kusuke sekusebenza uSathane ngoba sekufunekalana ngenxa yenkanuko nangenxa yokufuna imali kubazalwane uSathane uyayibonakalisa sekuba nombango akusewona umoya kaNkulunkulu in charge ukuthi ngawo Holy Spirit kusho ukuthi yonke into elanga phakathi esontweni ingcwele buza phendula mina mangubuza kungabe isonto sonta kulona lingcwele yini alingabe ingcwele ngoba kusho umfundisi you must see ukuthi akuhletshwana ukuthi akuliwa ukuthi asibanga uyikhundla akuthathelwana intombi abashela abafazi babantu yonke into nokuthula once kwaba nokulwa abantu bahlukana phakathi sekusathane akuselona isonto likaNkulunkulu sokuyisonto likaSathane uyathanda uthandi bengabe unyanya futhi fokofo vele mina ngeke ngizwe ngempatha vele mina nje ngiyakutshela wona ngoba manje abantu they waste a lot of money bethi bayolahla izilwane kanti isilwane esilwa nawe sesenzeni sesingene kulomuntu ophila naye wena uthi uyolahla le kanti mawufuna siphume isilwane bheka ukuthi ubani umuntu okulwisayo lekhaya ngoba lo muntu olwa nawe isilwane sihleli kuyena uyathanda mfethu noma uthanda utshola yimina level 7 mfethu ngisho ngangichallenge I can avail myself uyabona ngingenza noma yini isilwane esilwa nawe sihlala kulomuntu noNkulunkulu futhi bezokuphakamisa ungena kumuntu ozokusiza wena usizo umuntu uyitshela ukuthi yilo muntu ongisizayo kanti sekuNkulunkulu osethatha indawo yakhe usizo wena impela kodwa sebenzisa lo muntu noSathane emayelo uthatha isilwane sakhe asifake kulo muntu asifake kule ngane asifake kulomakhelwane ukuze akunikeze ingcindezi ingakho umuntu bezoyibulala usuke ebulawa isilwane kodwa usuke yena ezoba nama reason engcindezi abhekene nayo abona ukuthi ngeke isasolveke ngoba esisabiswa imoya engasile uma ukhipha isilwane geza uthenga izinto ezintsha ube muhle bese ususa umuntu okubangisa umsindo eduze ngoba uyasikhipha isilwane before umsuse uqala uzame ukulungisa izinto naye uzehlise ubone ukuthi nawe uyehla mengabe uthi noma uzehlisa kuze kucaca ukuthi kuphela isonto uyena uzibona ukuthi uyabona uyingagara noma kuthiwa ingane yakho mayifunda ingahloniphi hamba uyivalele boarding school lapha mangabe ukuthi umuntu oqashile egcekeni usecabanga ukuthi kwakhe la mtshela afune enye indawo
mangabe ukuthi indoda yakho le baba nishadile nayo hlala niphansi nilungise bengabe ingalungi lento le vakashela kini noma ivakashele kubo ngoba ngeke uhlale nomuntu olwa nawe ingakho ngelinye ilanga ezokubulala ngoba usuke enzani engene umoya wesilwane isilwane siphila ngegazi uzolichitha igazi lakho ngelinye ilanga solusakho lezinto lezi kubalekile ukuthi mina lezi ngoba uma ngabe mina ngayifundisi lezinto akekho umuntu ozoyifundisa mangayifundisi mina ngoba manje wonke umuntu umthola manje abantu bamahasla manje kuyahaslishwa umuntu ukhuluma ngalokho ya umuntu uthi nani bafethu umuntu in charge uNkulunkulu unobufakazi mase kulandela abantu bakini abangasekho laba kade bephila badlula unobufakazi ngoba badlula emhlabeni bekufisela okuhle badlula emhlabeni bethi yesikoleni badlula emhlabeni kade bebondla bekukhulisa noma okwenzeka emhlabeni kwenzeka nangale kwethuna yini into edida abantu ngeke ngikhulume ngezingilosi mina ongeke unginike ubufakazi ozongitshela ngama creatures wabuke somewhere mina ngikutshela ngokuthi abantu bakini ibona bakufisela okuhle noNkulunkulu yena uNkulunkulu ke usebenza ngabantu bakulowo muzi lowo mawugumede kunedala zakagumede lezo dalwa ziyingilosi uNkulunkulu zigade umndeni wakagumede mangabe wakanzama idalwa zakanzama zigade abantu bakanzama akamkhize idala ingilosi zakamkhize sikade abamkhize kacebe khulu bakade abacebe khulu hayi ukuthi nje khona ingilosi eyintate ezulwini ekuthiwa ke nabe libheke ngapha ugadwa yilezi dalwa lezi vele zalapho ngoba zi-understanda kangcono ikhansela lasemlasi ilona eliansela umlasi ikhansela lithathwa from umlasi elakamashu akube yisithizini lakamashu kodwa makuzosuka inhlangano thizeni ilanda ikhansela lasemlasi ithi alambe lo khansela kamashu khona into engalungile khona lapho abantu banelungelo lokuyikhahlela abayichilize konke lonto kunobugebengu lapho khona unobugebengu lapho khona ngithi uma ngabe lezi zinto lezi singazixoxi ubani ozozixoxa ngoba uyogeza uyowashwa kulokuthiwa hayi manje kunengane yaphuma ake ngitshele kanje akuzona zonke izingane eziphumile nezikhishiwe ezamabhadi phezulu komuntu khona abantu abasemaphalamende as we speak abanengane zaphuma kodwa impilo yabo ihamba kanje iyaphezulu bayazi labe khona umuntu ongakaze aphunyelwe ingane ongakaze kwenzeke lutho kodwa impilo yakhe ayindawo ingane iyakwazi ukuthi iphume ukuphuma kwayo ibiseze njani ibise ngoba iya understand usizi lakho ibisi yashintsha ibe ingilosi futhi ekulwelayo wena ingakho abantu abathwele agcine enzana umuntu agcine ebulala ngoba efuna ukuthi leyo muntu loyo amenze isilwane esizomlwela kuyenzeka ingane yakho iphume kanti akubange iphutha lakho leyo ngane iyashintsha izoba isidalwa esihle kuwena akuzona zonke izingane kuthiwa hey isuse nani okunye uyothi uyayisusa ingane kade unenhlanhla uvule nebhadi emva kalokho uyisuseke wena thi hayi kwaphuma isisu awuthi ngiyisuse uyisuse zivele zishone phansi izinto more than before ngoba usususe ingane ekulwelayo emhlabeni ngoba eunderstandayo ukuthi yazi iyangaphila yona ingenxa yezimpi ezazikade ziqondene nawe sometimes impi ayiqhamuka kubaba noma iqhamuka entombini kababa ilwa noma njoba ishonile nje idefend uma wayo ke yona ngoba iyabona ukuthi wathwala kanzima from intombi kababa noma nobaba noma odade bobaba iyamprotect umama uyayisusa wena kahleli bobadoda niyathanda nithandi yangidinga ingakho ngomhla ka14 October kunendumo ezulu yomcimbi le madoda emidilova kwiKing Bhakazi Dam kune festival ngiqasha abaculi abangasukumi phansi andikade ngiconfirma nje esigodlweni yabo nje manje lezi insuku nje angitholakali ngibhizi khona le nke ngangena esigodlweni hayi niyazi ukuthi mina ngiwaqamba mama niyazi mina ngiwaqamba mama hayi kodwa ke akulungile ngizobuye ngiyichazile kodwa hayi in fact nje lingithumi ngithunyiwe lapha
kwathiwa kufuneka ngime eqinisweni ngqo ngoba ngelinye ilanga kufuna livele iqiniso ngelinye ilanga funa livele iqiniso lapha angeke ngiqamba manga uyabona lapha la ngibuya khona kuthiwa kufuna livele iqiniso esigodlweni kusupportwa esigodlweni kusupport usenzo kakhulu esigodlweni kusupportwa usenzo thiwafuna livele iqiniso ukuthi washona kanjani usenzo bengisesigodlweni nje impela thiwafuna livele iqiniso into ebalekile kodwa kuzobonakala abantu abathintekayo ekufeni kasenzo bonke bazophupha ngisho amadoda abo abathintekayo mawuyindoda ngisho intombi zakho kuzophupha kwasani zophupha manje kuyalapho manje ngoba yindaba kuneqiniso ekufuneka livele shiya ukuthi omunye umuntu ngambona kungathi muhle phambi kwabantu kodwa deep down khona amahlaza azovela ngicela ukuyibamba lapho nje leyo kwamanje so nami ke lapho ke kunesimana ke njengoba kunalowo myalelo kunesimana esithi kungiphazilisha here and there yabo kodwa nje engakuconfirm ukuthi lapha ya edamini basupport umndeni kaSenzo ukuthi akube neqiniso akhulunywe iqiniso shiya ukuthi mina njengoKing Bhaka vele mina ngokwami ngifuna yonke into ihambe kahle ngifuna kube nobulungiswa ngifuna ukuba fair kodwa edamini lapha ya esigodlweni lapha ya bamile nje kuthiwe ngithuke kabi ngathi ayibonakho ngizodayiswa esigodlweni manje kumiwe nje kuthiwa nje kufuneka iqiniso ngokuthi kwenzakalani kuSenzo ngoba liyabonakala emazulwini sekusele liprove emhlabeni kodwa ke eziqhubeka ngizolo ngibuya ngithi ngiphinde ngibuye futhi ngithi khulilekani mina ke ngilawulwa isigodlo mina angilawulwa umuntu angilawulwa nje umuntu ngilawulwa isigodlo wena umuntu onyanya fuck off njoba mina esigodlweni sekushiwo kwathiwa esigodlweni nje kusupportwa ngoba iyabonakala impi ebhekene noSenzo nomndeni wakhe inkulu kakhulu kusupport uSenzo esigodlweni okunye nokunye futhi sek Ngoba kumnandi kakhulu ngomhla ka14 lapha amadoda ayobe khona ama-artist ayobe phelele kuyobe kunjeya wena onyanya fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha mina hayi mina makukhuluma isigodlo sami ayilisi futhi lapha ya mina ngisabulutho emhlabeni iyonto engisabayo ngisaba nje isigodlo sami mangathiwa ngeyilanga siyangijikela hayi iyonto engisabayo ke ngingaqolisa ngize ngiguqe ngamadolo mangathiwa nje ngijikela that is why ngiyalalela ukuthi kuthiwe ukuthi lonto ngizokwazi ukuyisho noma ngeke ngikwazi kodwa mase kuthiwa ngisho lonto yabo nje akuyonto encane ukuthi nje ngizoma kanje ngithi kusupportwa kanje yonto encane esigodlweni kodwa akekho umuntu ovumelekile ukuthi ashone mase kuthulwa kanjalo kube kubonakala ukuthi isimo sinjani kodwa ke khulilekani ngiyacela abantu abaningi abantu abafonayo babuye bangangithole ecingweni ngicela abantu ama ukuthi uyafona ufuna umakhanda ngoba siyanqoba manje vele usend imessage ku WhatsApp inamba 0798130260 ngizobuyela kuwena uyabona and ngendlela umakhanda uhambo ngeke mfowethu ngoba uhambo yabona njengoba kuyimanje ngikhipha lolwazi enginalo is because noma ungenawo makhanda kodwa ngifuna ukhayiseleke uNkulunkulu ngiyathandaza akupha amandla ukuthi uthoba makhanda uzunga lokuthi ufuna makhanda ngemali oyibolekile noma ngemali ezalayo awuyitsheleki imali ezozala mawufuna makhanda awuyenzi lo mistake and ifuna ngigcizelele and mawufuna makhanda ufuna wazi ukuthi yini lento ofuna ukuyinqoba kodwa akuyona imiracle umakhanda ukuthi uzothi ngoba unawo ulala uvuke kugcwele imali endlini ayikho le nto leyo
khohlwa uma ufika ngikubuza imibuzo ngibona ukuthi nawe awuzazi ngiyadecline nje mina ngeke nginike makhanda lapho ngoba ngifuna mina usho ukuthi ngizama u1 ngidayisa inkukhu zami noma lingashisi ilanga ngivele ngifike zife zonke uyayizwa ngishoyo akushisi ilanga my king kodwa ngivele ngifike sisha zonke ngumuntu otshalayo njalo bengabe sekumele ngiyovuna kuvele nje kufika isichotho sivele sishaye siqede and leli siyenzeke several times uyabona ngumuntu one tavern akungine license yakhona akungeni umuntu ku tavern yami uyabona ngumuntu osebenzayo and ngisebenza kahle kodwa imali iphele mase ngiyabotha hayi khona ilwane esendlini ifuna ngilwe nalezi ilwane esendlini ezithatha imali yakho King Bhaga ngumuntu ozamayo nginemoto imoto zami ziyafa ziyadliwa imoto kwenzeka lokhuyana yila singena khona hayi kodwa uthi manje ngiqedwe matric la King Bhaga ngifuna ukuceba manje ake ukunika umakhanda ngifuna ungikhuphule baba uya understand ukuthi udila namandla kangakanani makhanda uya understand ukuthi ungena kuhabo makhanda mfethu ingakho ngithi mina abantu banihlabo 200,000 banihlabo 150 ngento engekho mina ngeke ukhalele u7000 lokho amakhanda ngoba yindaba guarantee mfethu sizoyilwa lempi uma sihlangene nawe fika makuthiwa nje siyahlangana nawe mfethu masohlangana fika ngoba masihlangene kusuke kuvuselelwa amandla kunyuswa amandla kwenziwa yonke leyo nto leyo awukwazi masihlangene wena ungafiki wena funa kufike makuthiwa sihlangene na into engishoyo mina ingakho nje ngize ngathi sanje ukuthi akuvele ngezindumo ezulu yefestival ngibalanda abantu ngilanda ama artists ngilande wonke umuntu thina ke sinomakhanda siyoqala mhla ka13 ukusebenza indlela zonke ziyohlangana e44 Rocky Ridge zangomhla ka13 komakhanda so hamba ngeconvoy sesiyali kodwa laba bomhla ka14 boya straight eKing Bhaga's Dam nina enomakhanda indlela zihlangane e44 Rocky Ridge ngoba ikhaya lenu leli lokuqala enilaziyo sesisuka sonke la sesenze njani sesishona lapha kuphi King Bhaga's Dam kambe kushaya iconvoy kambe kumnandi uyabona sibuye sibuye siphumuleni masibona idamu siyapaka eceleni komfula asiyi kulona siyama nje kodwa sibuye lapho isuke phambili isuke phakathi nendawo zize isemuva kuhambe ngoba kuyanqotshwa manje ingakho nje ngithi mfethu noma yinini ake uyifundise mawumuntu uhlale ibe khona into entsha ozoyithenga mhlawumbe ngabe into yokugqoka noma ngabe imoto angazi kuthiwa mfethu kuphela u6 months ayikho into entsha oyithengele yona ungamane uthenge noma iface cloth nje elisha akube khona into entsha oyithengile empilweni ingakho noma kuthiwa uyogezwa ulahla isilwane mawulahla isilwane kumele ibe khona into entsha ozothi mawuqeda ukugeza emfuleni bese ugqoka into entsha ngoba yini kumele ugqoke into entsha ukhombisa ipower ukuthi empilweni you need good things hayi ukuthi ugeze uphinde kade uyolahla isilwane emfuleni uphinde ubuyisele same clothes you can't do that ngaphandle makusetshenzwe emadamini ke wenza noma yini ngoba lapho kusuke kukhulunywa nepower sokhulwa nepower kodwa makuthiwa ngolahla isilwane ukulahla enye uma ulahla isilwane uthathe lezi ingubo kade uyigqokile sometimes uyishise mawuyishisa sona sibona ukuthi kuphelile ngawe kanti asazi ukuthi uqala phansi uphethe ezintsha ozoyigqoka ngoba siyanamathela ephungeni isilwane sisebenza ngephunga afethu ngiyanithanda uNkulunkulu anikhusela uNkulunkulu anivikele mawungenawo makhanda ngicela uthandaze ngo12 ucele edalweni zakho ucele uNkulunkulu uthi nje ngicela imali kamakhanda uze ungayiboleki mashonisa icele uzoyithola izwa ngami ngithi mina icele imali kamakhanda uzoyithola yawazi amandla mina
ngicela nje imali ngamakhanda ngoba ngifuna ukunqoba uma kuukuthi idlozi lami uNkulunkulu wami lo makhanda unamandla ngicela ninginike le mali kwenzeke iplan nje ngiyithola imali ngiyawudinga makhanda uzoyithola izwa ngami ungayifunda izala khona wena ekufuna uzalisela abantu imali hayi ukuthi ngizaliselwe wena hayi siyayishintsha lento siyayijika lento khona sokwazi ukubenza ukuthi bakubuyisele imali yakho ungathi uyabazalisela bagcine bebaleka nayo noma sigcina simasikhona isikweletu mnika umuntu ayibuyisa nepercent enivumelane ngakho mawumbona ukuthi uyahluleka manje izinkulu inkinga zakhe lokubolekile hlala phansi naye uthi akakubuyisele le owamnikayo wona kuqala uyabona bese niyavumela ukuthi hayike kulungeleke mawusu right uyokunika ipercent onginika wemfethu ukuze mzolixakekile ngiphinde ngikwazi ukukusiza. This is how it goes. Hayi kodwa ukuthi umuntu usakhokho 100,000 wethatha u50 usekhokho 100 seko 150 uloku uvondlile hayi fuseke ngeze lento ikaba kuphaka isibongo wanzama bathi inkambile bathi ngibone ngizenzile bathi wathethe uphaka udabwe yini ngingqole ebuqaphuqa imbiza abafokazana ngotholotho likamentshise thuluza ngihambe nalo ngifuthe ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedangabane ngunogwadobhathwa ayikhulule kufuka amakhanda idlodle namakhanda amabili elesithathu elikhosazana dameni ngasho ubusika nehlobo siphethu engabonakala lapho qhama khona amanzi kepha abonakala naye la ephuma khona suka madoda ngqwele engaphuphi kunjani baphumihla namalanga athini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya fokofo ngeke ngizwe ngemphatha mina ubhatom fusak